sisho sithi kulomuzi kaSimakade asiganwe isithembu bafana bakithi. Ngikusho njengompostoli ukuthi asiganwa abafana isithembu, asizukulijika udaba lwembhalo ngenxa yenyama yenu. Angisho wembuli, angiphindeke lempostoli yaseGoli, ngiyisho lena eqaleni uNkulunkulu wayezethi wayenzela indoda umfazi oyedwa. Kanti wayengabenzi ngani babe baningi? Kanti akabenzanga ngani babe baningi abafazi? Wayenzela wabamunye. Ake ngisho futhi wayezethi ukuthi umuntu wile wawele abafazini abaningi akuguquli isimilo sikaNkulunkulu lokho. Ukuwa komuntu hawu Nkosi yami ngisho ilento werathebe asikwazi ukushintsha uNkulunkulu ngenxa kaSolomon nabafazi abaningi. Asikwazi ukushintsha uNkulunkulu ngenxa kaDavide nabafazi abaningi. Asikwazi ukushintsha uNkulunkulu ngenxa yabantu beTestamente elibuthakathaka. Akaguqulwa iTestamente elibuthakathaka. Nkosi yami lalela wayezethi ngoba wabuye walimisa elinye iTestamente elinamandla kunalelo. Lelo Testamente limi negazi likaJesu. Nkosi yami ake ngikhulume mpostoli. Mpostoli ngikhulume singakathandazi. uJesu bambisele emhlanganweni bathi waJesu nangu umfazi wakha indoda yafa, wangenwa enye yafa, wangenwa enye afa aze aba isikhombisa. Lo mfazi lo masifika le uthi uJesu anazi anazi yini ukuthi uganana okwala, kodwa masifika le abaganwa, abagani, abendiswa mana phela ngakaqedi bathi laba bantu bakwaJuda ingani uMoses wasinikeza incwadi yesehlukaniso, kanti thini into yale ncwadi? Uthi uJesu eqaleni kwakungenjalo, uNkulunkulu wadala owesilisa nowesifazane wabamunye. Eqaleni wayesetha uNkulunkulu ngenxa yalokho indoda iyoshiya uyise nonina inamathele kubafazi abawu-50. Anithi siyathandaza iyomshiya yenze njani? Imise hayi lalela rathebe phela sikhuluma iqiniso. Lalela inamathele kuphi? Hayi kanti komkayo inamathele kubani? Ngivumelene ngiqondise imbhalo Intshukumeni. Uma mfoka Mtungwa umshado siufanisa no
ibandla liwumkawula hayi omkawula. Inkinga mpostoli usaphuza amanzi. Inkinga isuka kuyo indaba kaSimon, lento yokuthi abantu bafuna amandla bengakafuni yena ongumnikazi wamandla. Ngoba yenye into ukwazi amandla, yenye into futhi ukwazi yena. That is why umfana yena abasengasike namandla, angiqali ngokwazi amandla ngingakamazi yena, ngiqala ngokwazi yena bese ngazi amandla. Ngazi yena, ngazi amandla. Manje inkinga amabandla ethu namhlanje agcwala abantu abazumfundisi bengamazi yena. Mabebhekana nemlilo abakwazi ukuma ngokumfundisi, akakwazi ukumisa emlilweni, kodwa sidinga abantu abazokwazi yena bese bazi amandla. Asithandazeni bazalwane, ubusoni vumani sithathe imgoqo sivale. Lento enyenze kuseni ngifake imgoqo. Uma wawayisethi ngikhule ekhaya, umntwana ebona ukuthi esibayeni khona imbobo la eyifohla khona inkomo, ubeyogawula abese esivala asigcike isibaya. Vumani sisigcinge isibaya. Ngeke ngikwazi ukwehlatela ipulpiti ngingalimelanga iqiniso levangeli mamnyandeni, ngenxa yokuthi laba bantu abakhulumayo bakhuluma iy'nganeni zethu zabafana ezinenyama ebuthakathaka. Vele siwasivuka sivika silwa siphebeza sikhuza bese kuma umuntu anikeza information e-wrong. Lethani imgoqo sivale. Siyafohla nazifohla. Lethani imgoqo sivale. Ngeke sishumayele sidoshe sibone ukuthi siyafohla. Mase ifohla wazani imgoqo sizovala ngeqiniso elithi awubasiyami sesiyathandaza abamnyangeni. uNkulunkulu owesifazane uyedwa, indoda iyodwa. Owesifazane ngani yami, owesifazane ugana owesilisa. Naleyo ifuna ama-elder. Naleyo niyangizwa basalwane, ama-elder basalwane akuyona indoda ethothobeleyo oyikhetha esontweni ubuse obuyibona indala. Indoda yibi elder esontweni ngoba kade yasonta isishikilwe. Ubu-elder yi-maturity. Ubu-elder ukukhula, ukufika kwi-level ethile. Ubu-elder ukusebenzisa i-authority. Ubu-elder ukwazi izinto, iy'miso zendlu kaNkulunkulu. Mase bebheda abantu, i-elder funeka libe nenyawo lithi ho akiyiwa le, kuyiwa le. Asithi kuyishadisa indoda nenye indoda. Asithi umshadisa umuntu wesifazane noma umuntu wesifazane kulomuzi wasezayoni. Kulomuzi wasezayoni soshadisa umuntu wesifazane, simshadise nendoda ibenye abe munye. Ngoba uNkulunkulu akaguqulwa ubuthakathaka bethu, akazuguqulwa ubuthakathaka bethu. Inhliziyo yomuntu esenyongweni ebabayo
uyayazi uNkulunkulu athi into yokusiza ukuphenduka nasekuseni leli qiniso ke bazalwane okufanele abanye bethu nyathikazi silikhulume bese siyafa asisukuqekisa ngenxa yokuthi nesinenga nina ngenxa yenyama yenu asisukushintsha istatement sisosho into ibe yodwa uthi uJesu wakuthi uMoses wayikhipha lonto ngenxa yobukhulu benhliziyo zenu kodwa kusukela kwasekuqaleni kodwa ngenxa yobubi ngenxa yenhliziyo esenyongweni ngenxa yokufuna kwenu izono ngenxa yokufuna ukukhululeka ezonweni wakwenza lokho ngabe lokho sekusho ukuthi uNkulunkulu uyavumelana yini sakumshintshela uNkulunkulu akumshintshanga uNkulunkulu umbuli angifina ngalokho ngicela uthandaze lalela wayisethi alinamandla kunawonke lithi uJesu Kristu uyizolo uyanamuhla uyanaphakade nabe sasisikushintsha iqiniso elithi